ngafakwa kwi-WhatsApp group chat yomndeni watwathi ama-family bonds odoti. Lalela bese besithi bayakhuluma bayenza ama-voice notes bonke akekho typeayo. Ngithi and ngikhuluma ngabantu abalingana almost nami like abantu bancane abantu akusebantu abagugile abakwazi ukutype. Omunye akhuluma no, omunye uzoyenza isalad yokuthi, omunye uzoza nesalad yokuthi, omunye mina ngizoza nepapa, mina ngizoza nenyama, sihlanganeni siye nepakini epark senzani ipicnic yodoti. Nasikhathi sodoti mina ngasho ngiphuma kuleyo family WhatsApp group chat yodoti, ngasho ngibahleka ngithi bhekani lamadanda yethu, ngithi bhekani leyilima zokugcina. Nasikhathi senonsense mina nasikhathi senonsense tsheleke mina yatshela mdlali. Oh ngiyatshela. Oh